Cela ungifundela futhi once more bra. Makabongwe uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu, ngesibusiso sonke sobongula. Yes, this is Paul writing to this church, laseFesu. Uma ebhala uPaula ebhalela leli bandla laseFesu. One of the things azikhuthazayo noma bayala ngazo ukuba bazenze ukuba bambonge uNkulunkulu. Amen. Ngiyazi ukuthi akusizona intshumayelo lezi ezijwayelekile. Lezi zokukhumbuza abantu ukuthi ababonge uNkulunkulu. Kodwa nangu Paula ubhale wathi uNkulunkulu makabongwe. Amen. Ubhale wathi uNkulunkulu abantu bayijwayele lento yokubonga uNkulunkulu. Jesus. Kusho ukuthi ikhona lento ethi uNkulunkulu uyakuthanda ukubona abantu bakhe bembonga. Amen. Uyibhalile futhi lento Paula uma ufunda chapter number 5 verse number 20 uthi give thanks to God the Father for everything. Timbonge for everything. Bonge for everything. And again in 1 Thessalonians chapter number 5 verse number 18 uthi give thanks in all circumstances. Zona zonke izimo mbongeni uNkulunkulu. Amen. This is a message of the Old Testament, bazalwane. Abazalwane babi Old Testament bebejwayele njalo ukuthi uma kunezinto uNkulunkulu abenzele zona bese beyambonga uNkulunkulu. Lento yokubonga uNkulunkulu noma ingasounda as if it's not an important thing, but ingangaba important kubantu. Kodwa uNkulunkulu it is a very very important. Amen. Do you know uDavide uma ezishumayeza naye uthi mbonga uJehova mphefumulo wakhe uyasichaza ngaphakathi kwakhe. Uthi lento ibalekile yokubonga. Hallelujah. Lento bazalwane noma singayithatha kancane ngoba singabazalwane abaqelayo bese singaba abazalwane ababongayo. Kunenganekwane eyayixoxwa kuthiwa kunezindlu ezulwini. Amen. Amen. Kuthiwa kunezindlu ezulwini indlu egcwele indlu yabantu abazopela. Bese kuthi indlu yabantu abazobonga empty. Amen bazalwane. Amen. Lento yokubonga ibalekile kuNkulunkulu. I will show you ukuthi ibaleka kangakanani. Listen to what Jesus Christ is saying in the book of Luke chapter number 17. uJesu laphayana ithi iBhayibheli uma ephuma esendleleni ebheke eJericho chapter number 17 ithi iBhayibheli uhlangana nabayishumi abanoxhoxho. Amen bazalwane. Uhlangana nabayishumi abanoxhoxho uma esebaphilisile oxhoxweni. Amen. Uma esebaphilisile oxhoxweni. Amen. Basalithi iBhayibheli kwabuya yedwa umSamariya. Ezobonga. Amen. uJesu nombuzo ke lapha uthi asiphumilisanga yini abayishumi. Kwase kubuya oyedwa. Okusho ukuthi uma ukubonga kugezi uNkulunkulu uyanothisa. As such as uNkulunkulu uyanothisa ukuthi abantu abathandazi. Also uNkulunkulu uyanothisa ukuthi abantu abambongi. It's just a small thing, but it is a very, very important thing. Amen. Amen. It is a very, very important thing. Lento yokubonga bazalwane ikhombisa nje ukuthi wena uyaqonda ukuthi lokho nakho wena de ungeke uzukwazi ukuthola uma akasizanga lokwenze waba nakho. Oh hallelujah. Nalo ngiphonta lokuqala. Amen. Ngoba isizathu esenza ukuthi abantu bangabongi isikhathi esiningi into eyenza ukuthi abantu bangabongi ilento yokuthi vele into benzele yona kwayena bengazenzela. Umuntu udalwe ngale ndlela yokuthi
appreciate kahle into ebekade engakwazi ukusenzela yona kahle. Amen. And be careful. Be careful. Uma ufuna ukuhlala kahle nokuthi abantu bakunotice, fanele ujwayele ukuba umuntu owenza izinto abantu abangakwazi ukuzenzela bona. Ngoba umuntu akayikhohlwa into omenzele yona ebe eyena engakwazi ukuzenzela yona. Ngithi mina uma ufunda incwadi kaExodus chapter number 15, lithi iBhayibheli abantu bama bewela ulwandle olubovu base beyamdumisa uNkulunkulu bathi ihashi nenkweli yabo ukuphonse olwandle. Base kuvuka lengoma ethi Ebeneza Nkosi usidini, babaqonda ukuthi ulwandle bebangeke bakwazi ukuwela uNkulunkulu ngekathengeko. So the only time ebenza ukuthi bambonge uNkulunkulu is because they see ukuthi abayiko kungenxa yokuthi uNkulunkulu kuphela basizile. Abazobonga abantu uqhubeka ubenzela izinto abakwazi ukuzenzela bona. Uma bengambongi uNkulunkulu nawe futhi ngiyababonga. Hey. Amen. Yini izinto bafethu njengoba sikuyi Thanksgiving ne? Sikuyi Thanksgiving. Let me just tell you something. Uyazi ukuthi there are countries ngendlela lento yokubonga ebaleke ngakho. I'm saying there are countries abane public holiday. Yabona South Africa ukuthi sinama holiday nathi. Sino January 1, sino June 16. Yabona? Let me say there are countries abapenda ekhalendeni kube kufu. Bathi usuku lokuyobonga uNkulunkulu. Amen. Everything ime yonke into kuthiwa kuyobongwa uNkulunkulu. Countries like Tanzania, go and Google it, yazi ni good kulezo zinto. I know you are very good on those things. Countries like Canada, ayama kuthiwa this is the day of Thanksgiving. Yes. And ukubonga sikuyisa uNkulunkulu. Because we understand ukuthi bakhona esiqale nabo. Amen bazalwane. Amen. Kodwa esiqale nabo abekho lesikhona. Futhi nanta sikho lesikhona ngoba naku besingcono kunabo. Amen. It has only been the Lord. uNkulunkulu kuphela sithwalile size sifike la. Amen. And these countries they pause, but we say young in the this is a public holiday. Siyobonga uNkulunkulu. In America, for last Thursday, 1 November, it is declared as a public holiday for thanking God. Amen. No one goes to work. Bayake labathanda ngobathanda. Let's go. Ngoba khona ukuzivala. Noma ngathiwa kuyokhonza uNkulunkulu abangakhethi imali. Amen. Hey. Thanksgiving, ne? Thanksgiving. Bon. It's very important. Amen. Yazi ukuthi bazalwane. Ngiyafisa sengathi lento yokubonga ningayinothisa. Ningakubona futhi ukubaleka kwayo. Lento yokubonga. Ukuthi it is one of the things ekuveza wena ukuthi uNkulunkulu umazi kangaka. Jesus. The first thing. Alabonga
umuntu ongamazi uNkulunkulu bafethu. Hallelujah. Amen. Yes, umuntu ongamazi uNkulunkulu akasiboni isidingo sokumbonga. Ngempela ngithi mina into engakwenza ukuthi ubonge uNkulunkulu kungaba ukumazi. Amen. Amen. Yes, because into yokubonga bazalwane into eyenziwa umuntu kuphela owazi uNkulunkulu. Ngalokulwa nawe kancane. Ngalokuxoxela ngilwe nawe kancane. Ake sibe kancane bazalwane. Wonke umuntu uma uphumela la ngaphandle uzothi ngiyamazi uNkulunkulu. Futhi abanye bazoze bathi ngiyamthanda uNkulunkulu. Amen. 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 Can we argue? Can we debate? Still it? Yes. But I tell you something. And I tell you something. And I tell you something. Abantu bayakumangaza ngoba as much as bethi bayamazi uNkulunkulu, iqiniso limsulwa ngabantu ukuthi abantu banabo oNkulunkulu babo. Amen. One of the battles esibhekene nayo manje ilento yokuthi abantu abamvuma uJesu njengoNkulunkulu. Yebo. Awuvela uphila kancane bazalwane. Ngithi mina one of the battles esibhekene nayo ukuthi abantu abamvuma uNkulunkulu. Everyone uyaclaima athi mina ngiyamthanda uNkulunkulu, mina ngiyamkhonza uNkulunkulu, mina ngiyamthandaza uNkulunkulu, futhi mina ngiyambonga uNkulunkulu ngakwenzele kona. Kodwa uNkulunkulu awukwazi ukumbonga uNkulunkulu ungamboni uJesu. Ngoba uJesu uye ongubonakala kaNkulunkulu ongabonakali liphili. Ayiphindele bazalwane. Ngithi awukwazi ukubona uNkulunkulu ungambonanga uJesu. Ngithi mina uJesu uye ukubonakala kaNkulunkulu ongabonakali. Umuntu angaphika uJesu already usumphikile uNkulunkulu. Then we must ask you, umuphi wena lo uNkulunkulu othi uyambona? Siyaclaima sonke sithi siyamkhonza ubani uNkulunkulu. Amen. Amen. This is enough gratitude. I just want to get through this, then I'll come back. Ngitshengisa something ukuthi everyone claim ukuthi uyamkhonza uNkulunkulu. But iqiniso lithi awukwazi ukuclaima, awukwazi ukukhonza uNkulunkulu kuphile uJesu. Yes, bazalwane. Even uma ulibuka kahle iTestament elidala, iveza kunoNkulunkulu abakhonzwayo abaningi. Akoshiki namanje kusenjalo bazalwane. iTestament elidala liveza kunoNkulunkulu abaningi abakhonzwayo. Amen. Amen. Njengoba kunoNkulunkulu abaningi abakhonzwayo, bonke labantu baclaima ukuthi bakhonza bani? uNkulunkulu. Can I take it further and say, igama elithi uNkulunkulu, igama le-title, the title name. Amen. Amen. It's a title name, or we can say igama ele-office. Like an example, mhlawumbe mengathi ngiyalisondeza ngizothi uzothi umuntu nami nginayo imanager yami kuphi emsebenzini. Bese athi ngiyayithanda imanager yami. And how we will know ukuthi ubani imanager yakho? Fanele silazi igama lemanager yakho. Amen. Sondela mina manje. Ngithi mina fanele siyazi igama lemanager yakho. Amen. And in the Bible bazalwane uJehova njalo uma eziveza ubethi mina nginguNkulunkulu uJehova. Amen bazalwane. Come close. Ubethi mina nginguNkulunkulu bese liveza igama athi nginguJehova. uNkulunkulu ogama lakhe
manje oDisemba nje manje kuzoslothwa kuzohlatshwa kuzobanjwa abantu babonga uNkulunkulu babo oyena muphi owakho uNkulunkulu na uJehova Jehova noDavide akasho ukuthi ngibonge uNkulunkulu uthi ngibonge uyaliveza igama lalo uNkulunkulu yena mbonga uyaliveza igama lalo uNkulunkulu yena ambonga awu amen Hallelujah. Elileli gama elithi Jehova bazalwane livela uma uqala ukubuka in the book of Exodus athi uNkulunkulu ngiye enginguye oh amen uthi I am who I am oh amen isizathu sokuthi angasho ukuthi I am what oh amen it is only because uvela noma yini ayilokhu okudingayo ngesikhathi odinga ngaso oh amen olethu uNkulunkulu bazalwane uvela noma yini ayilokhu okudingayo ngesikhathi odinga ngaso oh amen uma ekhuphuka indeda endala ikhuphuka nomfanyana omncane uyabuza umfana uthi baba ngiyayibona inkulu kodwa nginenkinga nje angiwuboni umnikelo amen angiwuboni umhlatshelo bese athi ithi indoda endala the Lord shall provide bese phela legama lithi his name is Jehovah is Jireh ngoba uvela ayilento oyifunayo ngesikhathi omdinga nga ufaneleke ukumbonga ngoba kuningi lekusekhona kuningi akwenzele bona wena kuningi avelile akapho khona abantu bawena babuthi ngeke kusavela avele uNkulunkulu phakathi kwakho. He is Jehovah Jireh. He is Jehovah Jireh. The Lord who provides what you need in the time of need. Oh, amen. Oh, amen. Yawethu uNkulunkulu bazalana ngaphandle ke noNkulunkulu ngoba abanye uNkulunkulu siyakubo kuyimo yithi esibaprovideayo ngezinto abazidingayo kodwa siyisikhathi la khona bona besiprovide ngasabi sifanele ukumbonga Amen. Sometimes mfethu mamfundisi uvela vele nje abe khona awukasalwane ngoba sometimes awudinga zokhuluma awudinga zokwenza ukuthi udinga nje ukuthi kube khona amen usho ukuthi noma bekade ngithi ngathi ngaba ngedwa kodwa ke Jehova Shama uNkulunkulu khona ayindaweni zonke uNkulunkulu ahleze nawe ehamba nawe izinto watheni nisay uDavide unabatholi kwamahubo athi noma hamba ahlezi ngokufa amesaba wami ngoba wena unami he is with you at all times. Hallelujah. Ela ukufona ngoba abantu bayashiya nabakade bethembise ukuthi ngeke bakushiye kodwa abantu bayoshiya awu amen Amen. Is Jehovah Shama is Jehovah Shama Hallelujah. Soma nawe mfundisi. Lapha khona soma siyophela la uphela Because abanye baze bathi uyakhambi definitely Yeah. you're not gonna miss this one Yeah. you're coming in numbers. kodwa yena masala mayithembisile ukhona Amen. ingeke
Ihlala incebo iphumela ngaphandle kuka impi yabuya ngaphakathi yathi hey lempe ngiyibona ngaphandle it is too much for us. Amen. Basukume ngendalo uElijah wathi uNkulunkulu awuvula amehlo lo. Akuvula amehlo lo ake abone ukuthi baningi abanathi kunalaba abasihlaselayo ngoba uNkulunkulu wethu noma simuphi noma yini ukhona. Ukhona bafethu. Ukhona. Ukhona. David uma ufunda 139 the book of Psalm uthi wakani wena uNkulunkulu lo wethu uNkulunkulu kani wena uNkulunkulu kunjani. Athi sengengayizama lento ngayibhala ngayibuka ukuthi uma ngiyezulwini ukhona. Amen. Sangaconclude ngithi uma ngingayezulwini ukhona. Amen. Abuye David athi azulwini ukhona. Athi nasemhlabeni futhi wena uNkulunkulu ukhona. Amen masaba. Athi mhlawumbe mangingathatha ukukhuphula ihambe ngephela komhlaba ejule ngaphansi nayinto engizayibona ngafika ukhona. uNkulunkulu akhona lo bafethu simele ukumbonga sikhathi sonke. So umanzo wanje uPaul ethi mbonge uJehova. Give thanks. Praise be unto God. Ubonga kwethu makube uNkulunkulu ngoba nesinako kungenxa ukuthi sinoNkulunkulu. Amen. Amen. Ngithabile mfethu mfundisi uMhlongo uthi kungenzeka singabi nakho. Yes. Amen. Amen. Kungenzeka singabi nakho. It's not because it is not because he cannot give to us. Yes. He knows us. Yes. Jeremiah chapter number 1 verse number 5. Who said, before I formed you, I knew you. I knew your weaknesses. I knew your strength. I knew what you can handle. I knew what can break you, and I knew what can make you. So I decide what to do. But sometimes I'm not feeling about we serve a wonderful God. So amen. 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 Skati skichimaku. Skichimaku skati. Sifanele umbongo. Yes. Sifanele umbongo. Sifanele umbongo. Amen. Sifanele. Amen. Sifanele. Listen to what this angel is saying. Uthi ikhona inkinga emhlabeni. We are looking for somebody that uzoze emhlabeni. And this person uma sekhona kuyoba igama lakhe uJesu. Amen. And then this angel he gives an explanation. Uthi why ifanele uJesu? Ngoba uye oyokhulula abantu esivuleni. Abantu banenkinga yezono and abantu abakwazi ukusikhulula izono. Amen. Amen basabana. Sinamthola uNkulunkulu nje. Basabana nalomculo mesiwahlabelela khona siwaqonda. Ukuthi uyasaze phakathi bethu. Uyakwazi ukuhlulela kwethu. Kodwa iBhayibheli lithi akafuthi ngabona kwethu. iBhayibheli lithi uthatha iphambeko zethu. Ayibelisempumalanga kanene ntshonalanga. Amen basabana. uNkulunkulu afanele ukubopha kuzonke. Jesus. Amen. Kusho umuntu onguNkulunkulu odlalele kahle ongela problem.
umuntu efanele eze emhlabeni. Oh, amen. Amen. Ngoba uma eke wafika abantu ukuthi emhlabeni. Uma yafika. Nokuthi emhlabeni makafika emhlabeni umuntu. Abantu bayokhululwa ngaye. Amen. Ezolweni zabo. Amen. Abantu bayokhululwa ngaye. Ezolweni zabo. So lo muntu kufanele abe negama lo muntu. Kufanele anikezwe igama. Manje igama lakhe lingaba uYeshua. Lingaba uYeshua. Aw amen. Amen. Leli igama lakhe lingaba uYeshua. Aw amen. And leli igama lingaba uYahweh. Aw amen. Leli gama lingafana leli gama elithi Yeshua, naleli gama elithi Yahweh, naleli gama elithi Yehova. Aw amen bazalwane. So manje ke fanele athole igama lomuntu. Ukuze abe uNkulunkulu onegama. Amen bazalwane. Ngoba asizodumisa sikhonze uNkulunkulu nje. Kodwa fanele sibe noNkulunkulu onegama. Oh, amen. Bese kuthiwa igama lakhe uYeshua. Ngoba unomsebenzi awuzele emhlabeni, which is to free or to redeem abantu ezonweni zabo. Oh, amen. When you read Philippians chapter number 2, susozwa kuthiwa ngokuba uNkulunkulu. Aw amen. Wamphakamisa. Aw amen. Wamnikeza igama elingaphezulu kwamagama onke. Aw amen. Ukuze yilowo. Aw amen. Aw amen. Akholwa uye. Aw amen. Kodwa angabe saphupha abe nokuphila okunguna phakathi. Washintsha uJesu uma uPaula ufika chapter number 2 encwadini yabaFilipi osakathi ukuze yilowo nalowo amadolo ayokuguqa. Izilimu zonke igama lakhe. Aw amen. Emhlabeni awuzolibisa igama lakhe. Ezulwini awuzolibisa igama lakhe. Bese kuba yilo elisisidisayo. uNkulunkulu ukulungisa inkinga yomuntu. Ulethe kuzayena qobo uNkulunkulu. Asisenaye umuntu uNkulunkulu manje thina uNkulunkulu wethu uYeshua yaMashiach. uJesu waseNazaretha. He is our God and He is our Lord. Uye efanele simdumise. Unaophala chapter number 14 on the book of John. Uthi Jesu, hey, now manje sani yamasi futhi ngiyakholwa ubaba. Abese athi kholani nayini. Futhi ubonile mina, ubonile ubaba. Aw amen. Kumele simdumise uJesu njengokusho kombhalo in the book of John chapter number 5. Uthi ufanele kuNkulunkulu, ufanele uJesu. Uyichoka fanele simdumise. Uyichoka fanele simbonge. Ngaphandle kwakhe ayikho imfundiso. Ngobunye. Aw amen bazalwane. Futhi alibele igama esingasinda ngalo. Yelika Jesu kuphela. Noma ngabe bazalwane uyikhananga imoto ezilonyaka. Kodwa ngoba sisindisiwe. Sinakho esingambonga ngakho. uNkulunkulu wethu. Yebo ibiza sitholanga. Kodwa sathola umoya. Yebo imana sitholanga. Kodwa sathola umoya. Yebo imishada sitholanga. Mhlawumbe futhi ngeke sayithola. Kodwa sathola umoya. Sathola imfundiso. Sathola ukukhulula. Sihamba sikhululekile. Singaba khululekile phela. Kufanele
umbongo. Makathunyiswe uJesu. Uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Hawu amen. Makathunyiswe uNkulunkulu. Makathunyiswe. UNkulunkulu wethu ufanele ukuthunyiswa bafethu. Fanele ukuthunyiswa. Fanele ukuthunyiswa. Hey, I'm hearing basabane. Ngizwa abantu benembuzo kubantu. Abantu banembuzo kubantu. Banembuzo kubantu. Mhlawumbe nawe you have come across with this problem. Abantu banembuzo kubantu. Ongangizwa basabane? Hallelujah. Ngithi mina abantu banembuzo kubantu. Imibuzo yabantu kubantu ithi usiza ngani? Usiza ngani? Ukhonza uNkulunkulu. Bakaze babuze. Nenhlanhla. Bakaze babuze unenhlanhla mfethu. Unenhlanhla. Uyazi ukuthi indaba yenza loo nto leyo. Uyazi ukuthi indaba yenza loo nto. It is because kubona lento yokubonga i-based ukuthi utholini. Hallelujah. Lento yokubonga kubona i-based ukuthi utholini. Bakumhlonga lethuba ngeke phela. Sengiyibonile. Bazosela abazalwane manje balale. Ngendlela esihambayo yinde. Phela niyahlala la. Amen. Ngithi mina into eraise ama questions about our worship. Ilento ukuthi kuvela kusukume nje umuntu ona one room. Amen. Amen. Kusukume umuntu ona one room futhi ongahambi nangemoto futhi ongagqoki nakahle. Avele adumise uNkulunkulu. Ahlabelele umuzwa lethu ungcwele uthi. Umuzwa ethi makabongwe. Uhlabelele mfethu umuntu ongena lutho. Hawu amen. Uhlabelele mfethu umuntu ongenakho. Futhi ozothi beqeda ukuhlabelela lo mhlabelelo angabi nayo into azoyidla. Aqeda ukuhlabelela lo mhlabelelo hamba wacela kwabanako abamuphi. Bese beyabuzana lapha ukuthi yini ke pho aqhubeke nalo uNkulunkulu wakhe. Ngoba sebathi lo uNkulunkulu wakhe amsisi. Ngoba kubona i-definition kaNkulunkulu izinto eziphathwayo. Uma zingeke izinto eziphathwayo then there is no God to them. uNkulunkulu kubona is glorified when uma kunezinto abazitholile. Oh amen. Kodwa kuyaqala ukuthi noma bengamenzi noma bengakhulumi publicly kuyaqala ukuthi mhlazane bengazitholanga izinto bayamthuko wabo uNkulunkulu. Ngoba bamunga ngoba nake benzele izinto ezithize. Uyobezwa one day befakaza bethi nangaba ukuthi uma ngiyalapha ya ngizosizakala. Sengile ngitha ngangasizakala ngoba inhloso kubona bekuya ukuze basizakala. Not with our God. Not with our God, my friend. Not with our God. Not with our God. Thina simkhonza uNkulunkulu ngoba nakenze something. Yes. Angithi mina ngila kaZulu Natal. Hallelujah. Mina ngila kaZulu Natal. Amen. Angithi mina ngila kaZulu Natal. Futhi nawe la kaZulu Natal. La kaZulu Natal sinenkosi yethu. Umhloko mbani? Sinenkosi yethu. Sinenkosi yethu thina ngibazela. Amen. La kaZulu. Njengoba siZulu sinenkosi yethu kaZulu. Amen. Amen.